nangu hembe linye. Hey Bucks, nazi ingubo ngamanani phansi. Ngani uzoyeka ukuba uhembe linye? Mahewu, uthi njani? Ngithe nazi ingubo mina. Wena Mahewu, ngizokuqhumisa ngempama kushonqa uthuli mina uyezwa? Awu Bucks, uma bantshiso kweyisila kumina. Oh, uyaphendula. We, Dlamsdaman. Hey. Ninendali la? Hey, zibukeka zezinhle manje athina amaxabiso. Ukuship la Bucks. 70 rand. Kanti hey, quality ke lemfana. Le ngubo lesikwakwezikazala. No Dlamini, ezasezara. Thenga Bucks nomkwelete 70 rand. Kodwa uzokuthi uphumuza leli ihembe lakho. Hawu. Uthini Mahewu? Hayibo, angishonga lutho mina Nkosi yami. Mama, konjani? Kongathi uyashonela nje. Yeah, njengenjwayelo ngiyashonela njalo ekseni. Hayi mama, awukwazi ukushanela manje. Sesitha sithala isitolo sakho. Isitolo sami. Mahewu, asami. I need to gain weight. Mama. Wangazi ukuthi awuneme njengalento engikwenzele yona. Baba, uyenzele bani lento? Uyenzele mina noma uyenzele wena? Hawu mama, ngiyenzele wena lento. Ngiyasebenza mina. Wena umuntu ohlala la emini. So wena uzodila nayo lento engathi ngingekho mina ngisemsebenzini. Baba, ukuba ubuyenzele mina lento bese uhlala phansi sixoxe. Ubungeke uqhamuka ukuthi mama dayisa. Makhuzwana. Wathi wena kumina uyabhoreka mina. Awazi wenzeni. Ufuna into ezokhipha busy. Sekuphele 2 years bakhuzwayo. Ngilo ngithi yini ozoyenza ungangitsheli. Ngase ngithi hayike awuthi ngikwenzele something ngase ngaplana ngenza lento ukuthi khona uzoba busy njengoba ufuna ukuba busy emini makhuzwayo. Baba, bekufanele uze kumina neplan. Hayi ukuthi ubaba vela ndize nje nayo. Wena baba usungenzela yonke into. Even namaphenti usuyangithengela. Awu. Hayibo. No, hayi kulungile ngizobe ngibuye. Mama, cela siqedele endlini lento.